Ngicela abavesi amabili noma ayodwa noma amathathu esilabeleni sa-201. Angazikhalya angazihlangu azokuvikela umoya wami angazikhali angazihlangu zokuvikela umoya wami anondikamala makholwa ingcwele asezulwini sisenkonzweni enkulu yesabatha lapha khona sizoncinda ngesinye isikhathi nokuba ube umNazaretha kuyinto enkulu
Akusiyo inhlanhla yabantu bonke njengoba abantu ezweni bekhona. Abanye bahlezi bayabuthanda uNazaretha. Kodwa umemeza abantu abangena ibhukwini lobuNazaretha akakabamemezi. Abantu basemhlabeni mayike engakamenyezwa uyabuthanda uNazaretha bese fela ngaphakathi. Kodwa bese uNkulunkulu emisa iNazaretha phambi kwakhe. Elizothi noma engakafika ukumenywa yena kodwa bheka iNazaretha ukuhamba kwalo nokwenza kwalo ukuthi kwaShembe sekuyenziwa yini lokho. Konje uNazaretha uyahamba yini kanjena na? Njengoba silapha abantwana bahle basezulwini sikhethiwe ngeindlela ezihlukene. Abanye babizwe kahle. Khona abantu abangene kule nkonzo bekhule ngoba abazali babo bebona behamba kule nkonzo. Kubizwa ukuthi ngalinye ilanga lo mzalwane onjalo lo mntwana onjalo. Funa ngalinye ilanga aguqe phambi kwabayingcwele naphambi kwengilosi. Ayithathela isinqumo athi ngiyalukhetha uNyazi lwezulu ayibonge inkosi. Ngoba mayingakakwenzi lokho akakabi inkolo yakhe kuseka baba kuseyinkolo kamama. Abanye abantu bakhule kulokhu kuhamba kwasekuphakameni. uNyazi agcotshwe kuthiwa ungumshumayeli kuthiwa ngumkhokheli. uNyazi afika nje nasekufundisini kanti wayekhonza inkonzo yabazali wayengakaze nazehlukanisele. Manje yonke into okuvuma ukuthi akayenze engenziwe kuphakameni uyayenza ngoba kukho lapho khona athatha isinqumo. Uyafunakala ke izihlobo zami ezinhle zoNyazi ukuthi umntwana ozalela kule nkonzo mayisesigabeni sokufanele ukuba guqe phambi kwaba ngcwele kufuna guqa ibonga inkosi. Athatha isifungo sokuba lapho mayisethatha isifungo usezahlukanisile nabantu basezweni. Isho njalo incwadi engcwele ithi nina nginehlukanisile nabanye ukuba nibe ngabami. Ifunde 2026 Levi. Levi 20 verse 26. Anobangcwele kimi. Anobangcwele onyazini. Ukuba mina Jehova ngingcwele. Ngoba mina uNyazi ngingcwele. Inahlukanisile nabanye abantu. Ihlukanisile nabanye abantu. Ukuba nibe aba. Ukuba nibe ngabami inkosi kubusise. Sahlukanisiwe ezindlamafa zasezulwini. Ukuba sibe ngabantwana njengoba silapha njena umhlaba uyasibuka, umhlaba uyasidabukela. Kodwa wena ngowakubizayo nowamkhethayo awunankinga yokudatshukelwa. Ngoba wena uphethe umayime, uphethe into enkulu, uphethe uShembe libonga igama lenkosi. Nkosi yami ngelithemba lami, ithemba lami nakho sengikuke phambi kwakho wawuzake uzawe mntanami wena
Zikhethile ihlobo zami izinto ezingcwele. Kodwa amadimoni awajabuli ngokukhetha kwakho Shembe. Nalo liyathandaza. Lithi hawu. Wangiphunyuka. Bengithi sengowami nje. Ungiphunyuke kanjani? Bese liyacathama. Dimoni licathamele. Ufikela ubuthongo lokulala. Ngingathandazi ngesikhathi sokuthandaza. Bese sithi idimoni ngamnqobo sibusiso. Wangadla mina kababa. Ngamnqobo sibusiso. Ngoba maka phamisa isandla wakhetha lo Jehova omhlaba wasebuhleni uNyazi lwezulu usuku usibusiso. Bese konakala endabeni eyodwa. Bese idimoni lihambe kancane na. La uhlala khona phansi nalo hlale. Besikhuluma uthi ngiye emanzini ngiyobhajadiswa. Bese idimoni ethi nangi emanzini ngamphela ngizomenze njani? Iphe baba izindlebe ezivule ile ulizwa o izilakho o ivulele uyathanda abantwana aziso ona ayo owe uyagcina wafika uJuly nangu uyahamba nomuntu nangekuphi uyahamba emhlanganweni ngizomenze njani? Kabe ngizokwazi ukumbamba noma seyongena esiswini samanzi eseyozalwa kabusha. Bese kufika usuku kumenyezwe. Siyakhona ekumenyezweni lapho kumenyezwa khona. Kuthiwe bonke abayobhajadiswa. Abayowenza amathikithi e-office. Ngenkathi kumenyezwa lapha phezulu bese liyehla idimoni qala liyohlala e-office likulinde khona. Ukuqala nje lizokungena ngenhliziyo yokucunuka. Ukhulume ukulayini ukhulume indaba ezingakudinga ezingafanele. Uvelela abantu abaziya yonke indaba yangaphakathi. Bayikhulume nawe uzuyiphendula wena kanti usuke ephumlanweni awazilutho. Uzuyingena uyiphendule. Kwanye isikhathi ungayiphenduli bese lithi idimoni ngizomnika ubugagu bokukhuluma khona uyofika athi kwaba kube ephumlani konke enkulu ayaziwa sekuhleni. Bese lekulandela idimoni osiyongena emanzini ligaranta liyathandaza wena uyalala usani ucasulwa nje ukuthi umula inomude lona liyakuthandazela ngesikhathi ulele uthi lithi lona Nkosi Nyazi lwezulu uMkhize ngiyamcela ezonke zonke nazo kodwa ngicela lesi sokubhema isinefu angasivume asithi amen enkonzweni bese sithi ngiphe baba zona izindlela zona yesi efule tegi
ngifuna inkosi ukumbamba la emncane ngakhona ngifuna amanga ukuthi unamanga kangakanani ngifuna ukumvala kulelo gate ngifuna ukuvala lelo sango lamanga angawavumi yayi moya ongena emanzini uvuma konke into ihlobo zami Nkosi Mfundisi impela sengiyiwe lo mntana uNyazi sengayikhetha inkosi siphana kodwa mfundisi isikhathi asivuma ukuthi ngisiyeke ngicela uShembe namhlanje isikhathi ngiphume kuso futhi mfundisi nginamanga cela namhlanje kusongikhipha emangeni ibe seliyakhala idemta wayikhuluma lento kanti bengizoninamathela kuyona mfundisi njengoba ngizongena lapha emanzini ngiyabathanda abafazi babantu ngicela ngosungikhipha lento mfundisi njengoba ngizongena kulamanzi ngiyabathanda amadoda abantu iphe baba funa ithi indlebe sana lesi efuna egile wage wudu okulisa oisi elakho isilakho ki ogibuye Nginamutho nzima kakhulu mangeke ufaka phansi kolimi kutatazela wonke umuntu angene kuJuly manje Nkosi ngoba sengizokuthenga uShembe ngicela lo muntu nguyeke ngoba uzongikhatha noShembe uzongikhatha nedlusi bese idimoni liyadimana bese idimoni mfundisi nginkosazane ngimbathina nsuka mfundisi kodwa kusangifanele kodwa ngisaba abazali bami ukuthi bazofuna inkomo yabo ukuthi ngayishiya kubani manje kodwa bengicela ukusivuma lesona ngoba veze uNyazi lwezulu sengibangcolisile abangcwele ephumlani mfundisi ngingumfana wasephumlani kodwa ngihlala ngengane zabantu lo musi siya siyakubona akukeni esono okho akhona wanaso ono phansi kwesihlahla mawusuye phansi kwesihlahla ngoba nazarathi isihlahla leso sokuguqe phansi kwazo noma yitshela umfundisi kodwa umfundisi ngihlezi impela ngunkosikazi emzini engiganekulo kodwa angihleli njengomuntu ohlezi ngobuqotho bami njengenkosikazi manje ngizovuma isona ukuthi ngihlezi ngomuthi khona ukuthi engawufuna wawenza ukuthi umnyeni wami enze yonke into engiyishoyo manje ngizosivuma leso sona ngoba mina ngumntwana kaNkulunkulu futhi singinohlanga engagatshwa ngalo lolu hlanga lithi mangihlezi noma ngithi mangeke khumula ngithi ngiyageza longimemeze lithi hambe kumfazi kaSibanibani ngoba sesingabantwana bakaShembe khona abantu ababizwe kahle khona abantu banazaretha abangcwele abakhethiwe kule nkonzo abamenyiwe kule nkonzo khona abamenywe kahle khona uNkulunkulu ethema ibafuna
waqeda imali esandleni kubona othi nomphethe imali ungayiboni. Khona ukushawa Manazareth, yazi ukuthi khona ukushawa nangento elule encane. Khona isifo esike siqede phatha umuzi wonke nje ekhaya cekeni. Kushintshe mama, kushintshe ingane, uphithizele nje cekeni. Kungabi khona ukuthula phakathi komuzi. Mase sikuphethe ngempela isifo. Mase sikubambe ngempela imbambezela. Kuphela ngisho ukudla. Thenga ukudla namhlanje, kanti namhlanje ubuthengele ukudla nje bekumhla ka5 kade uyeqolweni, uyafika umhla ka10 ukudla kade yokuthenga uyitshela ukuthi okade ukuqhuba lapha esitolo izinga iselele. Phusha inqola. Ngiyangibone lapha mangise izitolo ubone cha le nkosikazi. Cha impela iyayizwa lenqolo eyiqhubayo. Iyavuma kuyona, iyayitshela ukuthi iqedile, inqobile. Ungathi ukudla konyaka wonke. Kodwa kusuka nje la kudla make kwavulwa kanti kunelwane ekhaya. Kwasinye isikhathi kungabi ilwane kanti abadala bakini. Kuphela ukudla kumhla ka10 oshanini umhla ka6 olandela. Uyeqolweni. Uyafika la ithempeleni une uyinaga kuze bangathi khona umzalwane oxabene nawo kanti inkingi isendlini. Ukufana kwaManazareth okuphethe angiphinile Manazareth. Ngeke sifihle la nto ufuna sikhulume ngazo ngoba bese sithuma uShembe kuyona. Ukuthi ukudla ekhaya kuqedwa yini? Ngoba mawuhola ngenyanga mawuthenga ukudla kuzofanele kufika isikhathi senyanga uthenga okunye ukudla ubambe lapha nalabambe akufunaka emzini uMnazareth. Uyazi ukuthi isikhathi sanamhlanje khona izinto ezayishiwa abantu abadala sikhulu. Sakhula kuthiwa kuthina ukudla kakuchithwa. Ngoba phakathi kwalomuzi mawuthenga ukudla kukhona ngisho ingilozi egada ukudla emasakeni. Ebukhishwa uShembe izobheka ukudla. Ingakaza loba mthandazo nathi ibusisa Nkosi baba imisebenzi ezandla zethu singadingi singesweli ngoba khona ingilozi ebheka ukudla. Wemanazareth awulala amabhodo ekhaya ngikhulutho. Ngoba sikhule kuthiwa kufika abanikazi bomuzi. Awulala ukudla amabhodweni ugeneza kungekho lutho. Kodwa mase kungena imbambezela ayalala amabhodo ngenalutho. Bese kufika abanikazi bomuzi ebusuku. Bese kufika abanikazi bomuzi. Uyabona imbambezela masikubambe kahle. Mayibona ukuthi uyadlubuluntela. Ingena ngesifo samagunda neqala amagunda nomuzi wonke. Kunquze igundane endlini engathi khona umuntu omdala khona. Izinto ayikhona nje ngikhuluma ngazo manje sezisiphethe. Aficebe kuShembe kodwa ngiya endabeni yedimoni ukuthi idimoni eliphethe Manazareth angcwele nedimoni lobukhulu benhliziyo kufanele uvume. Ngoba nalo lewuqeda umusi. Ngelanga kufanele kube khona indaba yokuthi wake walimala waphuka umoya waphuka inhliziyo. Wapholiswa yini awungisize ukuthi waphola kanjani. Mhlambe nami ngizophola. Mhlambe nami lento yapholisa wena mhlambe nami izongipholisa. Ngoba khona izipho ezibakhona ngisho naphakathi kwamakhaya. Ubone ngisho ingane ezingabambeki kanti iphenga phakathi endlini. Manazareth ayingcwele la kuShembe ayikho into engekho. Uthi mina ehlukanisile nabami. Kufuna ba umntwana kaNkulunkulu kuphelele ukuthi ngumntwana uNyazi ayibonge igama leNkosi. Ngelilanga ungabi lokho. Sasusuye lokho. Ngelilanga ukuphi? Ngelilanga khona inkinga esiphathayo khona ukufa owimbambezela ukuziphathayo Manazareth okusinciphiselwa incwadi eyofundwa mhla umuntu eselele. Uyayibona le ndaba
yokukholwa ngesabatha kuphela. Sonke isikhathi esinye isikhathi nowomunye umuntu. Malazarethe konje. Konje. Sekwabuye kwamenyezelwa lesontweni. Phela sibuye singayihambi imihlangano noma singena imali nje. Sibuye singayihambi imihlangano. Futhi uShembe la ekhona efika khona. Ufika shiya umsebenzi kulelo bese ehamba ya kwelinye izwe. Ufika shiya omunye umsebenzi angawushiyanga la kade suka khona. Konje seliyaqoka nebhlokwe kule nkonzo. Umuntu wesifazane. Deuteronomy 22 verse 5. Ifunde nje umsebenzi. Umfazi kangakugqoke okwendoda akangakugqoka okwendoda nendoda ayengakugqoki okomfazi akagqoka komfazi ukuba bonke benza lokho bayisinengiso kuJehova Thixo wabiyeka iningi. Titus 2 everything. Titus 2 everything. Imana iweyo ukufundisa uyisiminya ukuthi abesilisa bakhulile amadoda akhulile ababe ngabaqondayo abaqotho abahloniphekayo abaqiniseleyo ekukholweni nasekuthandeni nasekubekezeleleni kunjalo abesifazana abakhulile omkhokheli. Funda amana abahambe ngokufanele ubungcwele bangabi ngabashebayo bangabi nazidakwa bafundise okuhle ukuze bafundise abesifazana babo khona bezofundisa abakhotha abasha bathande amadoda abo bathande nabantwana babo baqonde babe mhlophe bahlale emakhaya babe mnene bahlonipha amadoda abayeni babo ukuba izwi likaThixo lingathuka. Kunjalo abesilisa abasha abantwaneni basha ubaluleke baqonde basebeyaluleka abantwana baqonde ube umbonisi wemisebenzi elungileyo usephakathi komuzi kayihluba umbonisi wemisebenzi elungileyo ezintweni zonke inkosi ikubusise imana iweyo
uyazihlukanisa nezinto zakhe. Ngoba usumntwana uNyazi. Kungabe isimanga nje bayisabathe lihle kangaka. Kufumanise ukuthi umNazaretha useyindleleni lapho uShembe khona ngezomdinga khona. Ikhona incwadi khona incwadi. Eka Isaiah 26 verse 10. Noma ububi. Hey, noma umubi. Ephathwa ngobuhle. Angaphathwa ngokuhle. Lokho akayikufunda ukulunga. Kodwa ngeke azakufunda ukulunga. Ezweni lokulunga. Ezweni lokulunga. Uyakwenza okubi. Uyokwenza okubi ngoba ujwayele ukwenza izinto ezimbi. Angabubheki ubukhosi bukaJehova. Abungabheki nobukhosi bukaJehova inkosi ibusise wakwincwadi yoThixo. Uyazi ukuthi umuntu masengenwe ukuthi unosibani bani. Lo muntu noba ngenza lupho oluhle kangakanani. Akushintshi uthatha leyo nto enhle ayinikezwayo. Maqeda abuyele ejele lokuthi usibani bani noma ngenzani kodwa ngimfuni. Nga unikela umnikelo wakho. Yebo. Eladini. Kunjalo. Usakhumbula lapho. Usakhumbula la uwe khona. Ukuba unecala kumfowenu. Ukuthi unecala kumfowenu. Shiya lapho umnikelo wakho. Umnikelo wakho uqonde kuye. Phambi kweladi ubuyisane nomfowenu. Bese ubuyisana nomfowenu. Khona uyakuza unikela umnikelo wakho. Bese ubuyela lapho besithatha umnikelo uyonikela. Aliwonke igama lenkosi. Ema nafi iwayo wayo gengoyi ayifu afuma yakho anane echeleka Semhlanganweni manazaletha ingcwele kaJulayi lapho khona wonke umuntu inhliziyo yakhe kufuna iginqe phansi ayichithe phansi ayikhahlele ngenyawo. Ngelinye ilanga ngenye imini ithi inkosikazi yakwaMajona ithi lapha kubulewe umfana kadadewethu manje yenze ngene kuloya muzi. How? Sazalwa sakhula. Nanku umgaqo uTharod uyavuma. Khuphuka esitolo ushone kwasitolo kwaMathanda ukhuphuka uyoshona oqaqeni. Shone phansi obendeni uqhuma emsileni wele pheshele emabheleni uyongena ehlomani. Base kuqhamuka omunye umgwaqo wafika laba benza amamap benza umgwaqo bedolobha abamamap basebenzisa umgaqo lapho. Lo mgaqo lokuhamba ubuwaziwa waya ngokuncipha wagcina uyindlela. Lo mgaqo kungathi usemthethweni bazothi lovulwe ngomhliziyo ebambayo kwayiwona owuTharod. Bayafuna abantu bafuna ukuthi lo mgaqo uzothobana igama lawo. Kwase kuvuka umuzi wakagwala owumndeni nalapho kwabulawa khona. Bathi lo mgwaqo lo wavulwa uMangema.
ngoba noma ngebe uvulela ukuthi ngoba wayengahambi ngale ndlela ngoba izodlula kaGundane lapho kwabula khona umuntu akadade wabo. Wase kuvula le ndlela base bobhala ibhodi elikhulu namagama amakhulu kwathiwa Mangema Road. Sekhula lapho kadwa koyamanyeza kuthiwa uMangema Road. uMangema Road. uMangema Road. uMangema Road. Asazi ukuthi la Mangema Road yilokhulu wethu lapha endlini esihlezi naye. Ombethe ingubo emhlophe. Oyithi mase igijima amakhosikazi, mase igijima ezika 14, agijima kama ngamngeshe. Afuna ubala kanti nanti ibhodi liyambopha. Indaba sizoyizwa ngoba esebuye ehlabana esebuyiswa umkhokheli wasezulwini owayifaka isiphika sasitheka ngapha nangapha. Esebuya khulu wahamba wabuya kwenze njani? Wathi ngithe ngihlezi endlini ka14 uthe makukhishwa ikafini idliwa kwase kungena umkhokheli wasethi Mangema wathi khomba umkhokheli wakho wathi ukhomba umavidima kwathi wakuyena no. Ngiyangilanga uzophikela umkhokheli. Ngelanga khona bazokutshela bethi akuyena lo. Ngelanga khona bazokuxoxela kangcono bazozokala kangcono. Yaxoxela ongcono lenkosikazi. Ubuyisa umkhokheli engibuyisa umkhokheli. Khulu uthenga phela methi khomba umkhokheli wakhomba umavidima wathi ngikhombe umavidima bengizomthatha apho umuntu. Kanti khulu kwenzakalani? Hayi bantu abami ngoba ungitshelile umkhokheli ukuthi ngo12 ebusuku ngiyahamba. Kungcono ngisala sengilitshela. Cha kwathi kubeka umkhokheli umavidima. Ngamfailisa. Ngathi uzosiphatha kanjani umfazi umavidima ewomlome u1 no 2 no 3. Kwase kuyadlula hawukhulu. Njengoba uhlezi uthunga amahiya uthi uthungela umkhokheli kanti uthungela umuntu ongamfuni uthi kwaphela ngaleso sikhathi kathi ingilozi yakuloba. Manazaretha kule nkonzo bafethu kuyaye kube buhlungu ke ngoba njengoba sila esontweni sifike ngisibizwe ngekhathi ezihlukene. Kodwa la ikhaya bafethu uma umuntu esefikile ebandleni ma umuntu esemkhethile uShembe usiyalingana nawe wena owamkhethe enyangeni yezulu. Usiyalingana nawe wena noma umuntu ayikhethe inkosi namhlanje usalingana nawe wena owahamba nelanga. Ngoba nawe mhla ukhetha inkosi ilanga wathi ngiyikhetha inkosi yasekuphakameni nalo khetha uNyazi namhlanje uthi ngiyalikhetha uNyazi lezulu. Manje kuyafana ngoba ikinhlobo yengubo egqoka umuntu okuthiwa umdala sigqoka ingubo yodwa siyafana kuShembe simntoyo wayethu kuShembe. Manje singazehlukanisi khona ke kuya ngathi kuzwakale kabukhambana ngoba kwenye isikhathi njengoba sisuka sikhuluma ngezinto ezinye zangalesa sikhathi kwabanye kuyakwenzeka kungene kambi. Uyomuzwa komuntu esekhuluma uthola lento akayithandi manje ukusikhuluma izinto namhlanje sekunegama elimbili mawusitike emsebenzini yenkosi ilanga ugcina sekuthiwa ungathi uyiphendula manje ukukhuluma ngelanga kokuphela abantu namhlanje ubona mawukhuluma ngoShembe khulume ngelanga uphinda uthinta inyanga yezulu uphinda uthinta uNyazi hayi khona mawangifaka ngoUnyazi usukhathele emsebenzini. Wazi umuntu esekhuluma ubamba usunqambulisa ubamba lapha enkonzweni ekhulu ngikhuluma njalo ngokuthi isono siyavuka ngesikhathi usubhajadiswa lapha khona ingoma abantu suke sebeqama ngamngqeshe lapho khona umuntu sengasabambeki no kade yobhajadiswa ephethwe inyonga ubuya ngathi inyonga isekho ozwa ngesinye isikhathi
wonke umuntu usuke eqama ngqamqashe ithi sisindisiwe thina uthina singamana sare taso songeke siyosha elela sibatshele umsi isuko asesisi wethina thina singamana sare sonke gasiyosha enela sibatshele sisindisi ususindiswe kwangempela futhi hayi kokudlala ngime lapha epassage nedokodo lapha ngima lapha ya angibonakali ngoba sengimamfishana kodwa bama bobhajatiswa ngiyayithanda lo ndawana ngifike ngime lapha umadokodo ngibabone beqama ngqamqashe nowala osuke ebhajatiswe ezala iphumlana ngithi ngoba mangifike ngithi ngimona isibani ba kade ejomba ama-fence kade ejomba eqenza nje awuthule ngizombamba kodwa masifika la eThekwini ngithi unikelo thize uNyazi unikelo abuna ngabe sakuqumqeshela Manazaretha sihlukanisiwe nezinto zonke zasezweni siyangena ke kuzona ngoba singabantu basemhlabeni kodwa phela lithi iBhayibheli nginehlukanisile uba nona nina nibe ngabonyazi la ikhaya abantwana abahle basezweni awudle noma ikuphi awudle noma yini khona izinto lapha ekhaya ezingadliwa eNazaretha umuntu wasekuphakameni udla inkomo udla imbuzi udla imvu khona izinto ezingadliwa lapha ekhaya noma zetshisa kodwa mayingadabulile kayidliwa noma ingadabula kodwa mayingetshisi kayidliwa lento akasikhulume manazaretha ihanza lidliwa uMnazaretha iTurkey ayidliwa iNazaretha ihanza lidliwa uMnazaretha idada lidliwa uMnazaretha njengoba siyemhlanganweni maNazaretha ingcwele inona lo okade agcina ukushisa impepho phakathi komuzi isikhathi samadumbe lesi sikhona ampheka amadumbe uwabeke emsamo ushisa impepho ngawo wodwa wonke umuntu akaye emsamo wakubo ayokwenza ilajanyana elincane lokuthi sengihamba nina basekuthini semhlanganweni mawunenkukhwana yakho ishisela impepho uyihlabe uyibeke emsamo ngakusasa uhlangane nezingane uyidle lo nkukhu uyemhlanganweni mawunesibusiso sembuzi wenze itiye wenze nabazali bakhe itiye kwenze ukekhaya kushisa impepho ekhaya nina basekuthini sihamba ngihamba ngemhlanganweni ngicela nibe khona emhlanganweni bomama bahle ninokwenu kusuke kube kuningi ngoba nina ningabalobokazi uma usushisa impepho wathi emhlanganweni mawuyinkosikazi phakathi komuzi noma ungaba usayile emhlanganweni hlonipha umuzi
uheze nje phakathi kwegceke noma ngabe usayile emhlanganweni njengoba uye emhlanganweni ukujulayi nala igcekeni bakhona ngaleso sikhathi ngoba bathintile uheze phakathi komuzi ufaka isidwaba phakathi komuzi uhambe buze egcekeni labo mnomzane noma ngabe uyasebenza yabona ke mawusebenza uhamba naso mawusuphuma emsebenzini ungena endlini okugezwa kuyona ufika usifaka uphuma awungeni phakathi komuzi wapho wesinkomo uhambe enqunu phakathi kwegceke lamadoda cha kwenziwa khona izinto abanazaretha amhlanje abasekuloko ukuhamba isikhathi samanje asisafani nesikhathi sakuqala uma ubelong ekhaya koma wakho akusilona ihlazo akulona ichilo ukubelonga esibongweni sikama wakho noma uyintombazane unganikeli ngengane edlozi lakini kuyise wayo engakhiphanga lutho engazange ageze ngisho umuzi lo ngane ekama wakho lo ngane kababa wakho lo ngane yakini musu kunikela ngayo ngoba uzoyikhatha nedlozi izobangwa idalwa ingane mayingane izalele ekhaya kungakhishwe lutho kungagezwe emuzi kungenziwe lutho musu ukuthatha ingane dade wethu uthi ayihambe yovakashela uyise uyayibulala ingane uvala inhlanhla zengane ezila ekhaboni nalayo ngoba idalwa izoyibanga ingane bayezwa bancane uyazi ukuthi kungenzeka khona ihlazo elingenzeka la uShembe uthema ifika evele ezweni uShembe wathi asiqhoyisa abazali bethu ngakho ukuqhoyisa awuvela uthi unamandla bese ubhubhe siyinkomo ngomkhonto nje uyezwakala sekubhonga inkomo uthi uqhoyisa abazali bakho uhlola ukubaqhoyisa kwakho ukuthi ngoba uzoqhoyisa abantu abavele kade bayihlukanele yenzani lengane iyazi ukuthi uyise wangedelela kangakanani ithini manje ithi ngihlanganisa noyise awuthuleke ake isihlanganisa ngoba bekho abayikhuzayo thula ntu sizobona uhlole ngisho umkhulu wakhe engashadile engasinile nokhulu wakho kuhlole ngisho ukhokho wakho engasinile nokhokhokazi wakho kuhlole ngoba uzothi ungiwakavezi kanti ungiwakamncanyana uzobiza isibongo esilapha kokhokho fanele indaba uyiqale lapha uyazi iManazaretha ngoNkulunkulu bukaShembe ngobuthixo bukaShembe sinayo sisefeni thina uyazi ukuthi ngisho abazali bakho bengashadile uma kufumaniseka ukuthi umndeni awuhlangani okuwona ngoba khona izimpi zomndeni engaphakathi zemndeni uyona yonke imndeni mawungaxovekile wakho ngiyakuhalalisela ngoba khona emndenini lapho kwakufungelwana khona kuthiwa ayikho into eyoba yinhle kamasibani bani namhlanje athi ubaba okuzalayo mina mfana wami esho umfana ingane yakhe iyodwa kuphela kwayo athi mina mfana wami lapha emndenini izulu lokuqala elomndeni nampo obaba bakho nampo obaba bakho abakhulu nampo abancane kanti le yandlidle ayibulala uma wakho bazoyibona lengane angikhuluma khona make yaba yiNazaretha bayifuna heli up ngohlobo lesimanga bayifuna ngendlela esimanga la ikhaya lapha ebuhleni uyazi uyakwazi ukuthatha inkomo ezimbili uyonikela lapha ebuhleni ushadisa abazali bakho ngoba kuShembe kuphelele bese liphuma lapha iswi lithi
ubanikelela ubaqoqe bayohlangana esangweni legceke lakho balandwe lapho bangenisa ubangenise lapho usubasenisa egcekeni lakhe elingenamsindo ngoba umuzi mangashadile isalukazi sakhona nokhokhokazi wakhona lo muzi awakheki ngiyakutshela ngiyagarantela lo muzi awakheki kwalo umfana ethu uyazabalaza yozabalaza ingane lokhu izabalaza ulokhu ubhonga ngapho uyisa ingane yami yathi kuphakathi nendawo lishaya libhekise phansi idlozi ingakho ingane zethu kufanele siyifake ingene umoya ukuthanda ushembe ingane isayimophezela ngethi ngokuthanda isonto wena okwakho phampa uthando lwengane ithanda inkonzo ngoba njoba zigcwele zingaka nje eziningi yala ongabe zila azikho la njengoba zilapha zingekho nje la zikulindele ukuthi uzophuma nje lapha esabatheni uthi ufike ekhaya ithi thayela ngifuna imali yensango hayi mina ngiphuma esontweni lokwenza utshelwe ingane esontweni engani lo umenzela u1 no2 uyena omthanda kakhulu mina into engiyifunayo ke thela ngifuna insuku hayi weManazaretha lalelana like asibhenge isinefu uyasibhema nje wena ngoba phela wehlelwe isisindo sezona kodwa sibhenyo cha siyeke ngempela uyabona lesi sinefu sidlayo sidla wena ngelanga uyothi uyakudokotela ukuthi unama-ulcer into ezokwehlela nje uzothi unama-ulcer futhi kule nkonzo Manazaretha amahle aphuza utshwala amen ayaphuzwa utshwala kodwa Manazaretha ayaphuza kodwa aphuzwa nje usukuphuza nje siyahlangana phela nawe thina uma hasonti sikubuke nje nokubingelela kwakho ukuthi ayakungathi akuyena akayedwa lo phela kusile uyazi khona izinto engahlonipheki uyibuka nje into uyazi ukuthi kuyihlazo kabi uyahlangana nje nalo Mshumayeli umuzwe nje umuntu yayi mshu kunjani mshu hawu mawuthi ayibuki ithende ezalomuntu hayi ayikhona hayi Manazaretha sekukhona isifo esifikile esisha sokuthi umuntu makade nedile nomcimbi mase ehamba abangcwele isale zenzeka Manazaretha ngicela ukubuza sengivala inkonzo manje khona izinto njalo esazazeka ngathi ziwumdlalo mina ngikhule kuthiwa makushiswa impepho iwayilensi ayikhali phakathi komuzi okunjani lokho namhlanje okuhlobo lokho kwenzeka manje okunjani lokho namhlanje kade emzini woMnazaretha kade kushiswa impepho kuthiwa ngikhumbula ihlobo nabazali kuyinkonzo enjenganalena uyaba ntambama zo kusho labafana obani laba khona labafana balokhu njalo laba bamanje abasanganisa izingane ufica ingane ukuthi noma uyithumile ngani ufica idlala ubhozo yodwa idla ushingama ibuka ifoni hayibo wazwana nenhlanhla yomuntu ongenayo lo nkinga phakathi komuzi hayi wasilindile hayi wena izikhuzeka bo ayibo kwaze kwayinkinga emhlabeni ngathi ngazume entabeni uthi ngilekeleleni inkosi busisizulayo Nkosi busuguqa wabangcwele ngingumlandeli wakho nomoya oyingcwele ipha Nkosi inhliziyo zethu kulizwi izilakho 2:22
yengomlande liwa akono nomo ya oyi awuvume angi ingu ante lewako ako ano lomo ya oyi etwe ipa
akusikho okwami akusikho kwami okwami-ke